umkhosi womhlanga. ENgonyameni, endaweni yaKwaZulu-Natal, njalo ngonyaka kuba nomcimbi omkhulu obizwa ngokuthi uMkhosi Womhlanga. Lona ngumkhosi lapho abantu behlangana khona begubha amasiko, imvelaphi namagugu esizwe. Abesifazane bagqoka izidwaba zesintu, abesilisa bagqoka amabheshu, kudliwa inyama yenkomo, kuphuzwa utshwala besintu, kushunyayelwa ngobuqotho, futhi izintombi ziyadansa. Izivakashi ziqala ngomkhuleko wokuvula umkhosi, zicele izibusiso. Abazali nezingane baphakamisa izithelo, izimpahla namanzi njengeminikelo yokubonga kwabaphansi. Lokhu kusiza ekukhumbuleni ukuthi impilo yanamuhla yakhiwe yizizukulwane zangaphambilini. USithombe, ongudadewabo kaKhulekani, wakhuluma ngesiko lokukhonza amadlozi. Umkhulu wabo wahlaba inkomo eyanikwa inkosi, uNdabezitha, njengophawu lokuhlonipha ubuholi bendabuko. Lokhu kwakhombisa ukubumbana komphakathi nokubaluleka komlando wabo. Ngemuva kwalokho kwalandela umdanso wezintombi, abesilisa bashaya izigubhu ngendlela emnandi. Umoya wokuthokoza wawugcwele indawo yonke. Umholi wendawo washo inkulumo enamandla wathi, "Isizwe esingayazi imvelaphi yaso sizolahleka njengefu elingenamoya." Le nkulumo yagqugquzela intsha ukube ifune ulwazi ngemvelaphi yomndeni wayo. Umkhosi waphela sekushone ilanga, abantu behamba benomoya ojabulile, benelisekile futhi begcwele ukuqonda ngobuhlanga babo.